Umnotho wakuleli wawuvele untenga ngaphambi kokubheduka kwesifo i-COVID-19. Isifo sesenze isimo saba simbi kakhulu naqala. Umbuzo omkhulu ukuthi ngabe kumele kwenziweni? Nedlac is processing that, and we hope to put a small team together in the next few days to unpack the different plans on the table, to identify areas of agreement and see if we can actually move forward on those. Uhulumeni uthi unohlelo lwamabhiliyoni amarandi lokuthuthukisa ingqalasizinda ngenhloso yokwenza ngcono isimo somnotho nokudala imisebenzi. Kodwa imali ekhona yokwenza lokho ayenele. Iqembu elibusayo i-ANC seliphakamise ukuthi kuchitshiyelwe umthetho olawula izikhwama zezimpesheni zabasebenzi ukuze zinikwe imvume yokutshala imali yabasebenzi ekuthuthukiseni ingqalasizinda. Absolutely, pension funds are a source of funding for infrastructure finance, for infrastructure development. But those decisions must be taken by the trustees of those pension funds. They have a fiduciary responsibility to ensure that workers' pensions are and other people's pensions are protected. Izinyunyana azikaphawuli ngalesiphakamiso se-ANC. ICOSATU ithi lolu daba luzodingidwa yisigungu sayo esiphezulu ngesonto elizayo. Mbongeni Muthwa, SABC, eGoli.